uJesu useGetsemane entabeni yeminqumo, intaba yekhanda, indawo engathandwa ngabantu abaningi. Jesu kukhona abantu abakhethile ukuba abasondele kuyena, nathi sikhethiwe. Kodwa kukhona okusifikelayo. Sifikelwa ukukhathala, sifikele ubuthongo, sifikele ukungalaleli, sifikele ukungezwa lokhu okufunwa nguJesu. uJesu uma ngabe ekhuleka, akakhulekeli ukuthi kube uyena kuphela uNkulunkulu ambhekayo, kepha ukhulekela nathi asimemile ukuba sibe seduze kwakhe. Entabeni uthi kubafundi bakhe, lindani nikhuleke. Hayi ukuthi uyena kuphela ozokhuleka. Abaholi akubona kuphela okumele bakhulekele ibandla. Abazali kumele kube yibona kuphela abakhulekela abantwana. Kodwa ukukhuleka kwenzeka kusuka phezulu kuze kufike phansi. Kule ndaba kaJesu sibona ubuthathwe munye. Uyabuya okokuqala, abuye kwesibili, abuye futhi okwesithathu ukuzohlola abafundi bakhe, ukugcwalisa ubuthathe munye kaNkulunkulu. So ngathi kule nkonzo ubuthathwe munye bekungagcwaliswa omunye nomunye wethu. Sithi la siphuma kuyona sibe sisho sithi empini ngothini